zithando, ngisemsebenzini, it's lunch time. Yes, ngizihlalele nje ngizirelaxele. So guys, igama lami nguNelisiwe Shangase, umamgazi. Umamgazi ukwi-lunch time emsebenzini wakhe, ahappy ngawo. So guys, sometimes umsebenzi wethu ubukeleka phansi, but kunezinto thina esifundayo kule msebenzi esisebenzayo, kuningi kakhulu. Angazi ngabala ngithini, but okokuqala ukufunda ukubaluleka komndeni. Ngithe kuningi kakhulu ukubaluleka kokuthanda umndeni, ebese bakuningi kokunye-ke engeke ngikwazi ukuchaza la, but nje we learn a lot. Okwesibili, ubukeleka phansi umsebenzi wethu, and sinabantu esibasapothayo, sinemindeni esiyisapothayo ngale mali. And njengoba ngeke ngisho kwamanye amavidiyo ami, nginabafana abawu-2, I'm a single parent, but ngiyaphusha. Bayafunda abantwana bami, bathola yonke into abayithandayo. Ngiyasapotha abazali bami. Okwesibili guys, siyahola emakhishini. If wena uqondane nomuntu ongakhokhi or ongakholeli kahle, shame to you, but siyahola. Sisebenza nje umsebenzi ifana nabo bonke abantu. Njengoba nawe uma kuthiwa usebenza e-restaurant, uyakwazi ukwenza into ofuna ukuyenza. Ngisho kuthiwa usebenza efemini, uyakwazi ukwenza into ofuna ukuyenza. And nathi-ke, but-ke ungakhohlwa, siyahola emakhishini. Siyahola emakhishini. And siyayithola i-increase every year. Siphinde sibhonase ngoDisemba. Bye zithando, ngicela bandla ni-like, ni-subscribe, ngiyanithanda.